Lesike izindaba ze1KZN TV ifundelo samkeliswa kaNgqulunga ngekubingelele mbukeli sikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. Ziyande zokubulawa kwabesifazane emfolozi imayibuye ithi konke kuhamba ngokohlelo kanti kwethulwe esezobuchwepheshe enkandla. Iminyaka kamasipala wasemfolozi inyakathini likaMthaniya uXolani Bhengu uthi ziyakhathaza kakhulu izigameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane ezilokhu ziqhubeke njalo nokuhlukumeza umphakathi waseMbabe kuWard 8 kweSakamthethwa. UBhengu ukusho lokhu ngesikhathi ehambela umndeni wakaMthiyane ngemuva kokutholakala kwesidumbu sikakhetho kuhle Mncube sesiqala ukonakala ehlathini eduze nasekhaya. Zingaphezulu kweshumi izigameko kule wadi. Kwenzeka ke izigameko zokubulawa kwabantu besifazane nosekushiya umphakathi ukhathazekile ngokuphepha kwabo kulewa ndawo. Imvamisa yalezi izigameko kusuke kuphakathi kwabantu ababili abasuke bethandana. UBhengu uhambeleke umndeni wakaMthiyane eMbabe ukuyokhalisa umndeni ngemuva kokuthi umntwana wentombazane owalahleka etholakele ehlathini eduze kwasekhaya eseqala ukonakala. Esisigxeka kakhulukazi senzeka ngenyanga kaAugust la sithi khona inyanga yokubungaza abesifazane esingasho futhi khona ukuthi akube uAugust kuphela. Thina singamadoda sithi abantu besifazane badinga ukubungazwa inyanga zonke kushuthi u12 month ngonyaka. Kodwa ke lokho kwenzakalile siyagxeka asihambisani ngempela nakho. UBhengu uthi ke uphuzo oludakayo kanye nezidakamizwa kungaba nomthelela ke kwandeni kwalezi izigameko ngakho kudinga ukuthi umphakathi ubambisane ukuze ke kuliwe nalesihlava. Qiniso iningi uyafika ukuthi kuqale kuphambane la endabeni zokuthandana bese kuzothi okwesibili uphuzo nalo lunomthelelo noma ngithi idakamizwa ngoba kuphuzwa yonke indawo. Ungaya eGoli kuyaphuza, ungaya eThekwini kuyaphuza, eLundi kuyaphuza, kodwa zikho lezi izigameko. Siyasola ukuthi kungenzeka ukuba kunanezidakamizwa phakathi. Sike sawenza ke uoperation Khiqimbo la ibesizongenela khona iphaza shop sihamba namaphoyisa sizama ukuchecka ukuthi kulezi izitoro zalabo abafuthi bokufika kungabe akukho yini esingakuthola. Kodwa ngesikhathi sikuhlela namaphoyisa le operation bathi sathi sifika basebetshelwe ngayizolo ukuthi abavale izitolo siyeza namaphoyisa. Manje ke ingakho ke ngithi ke lolu daba alidingi nje amaphoyisa kuphela, lidinga amaphoyisa, lidinga umphakathi, lidinga abafundisi, lidinga ama-NGOs. In fact alidingi ukuthi sikhombane ngemini kodwa lidinga ukuthi asihlangane sibumbane sonke silwe nesu lokunqoba lesisihlava esimbi kangaka. UNgcolosi uphinde kwaveza ukukhathazeka kwabo ngamacala avulwa ke station samaphoyisa seMbonambi agcine ngana kwanga njengoba izigilamkhubu ezinye zazo zigcina seziphume ngaphandle zicanasa. Isakade futhi ukudlulisa ukukhala nokungeneliseki. Yebo asiyazi ukuthi ingalo yomthetho isebenza kanjani. Kodwa kuyasithusa ukuthi cishe abantu asebelahlekile kule wadi yodwa babalela ku12. Kodwa mathi uyabheka ukuthi amacala avuliwe laba abanye uzothola ukuthi uyedwa kuyena osaboshiwe. Kwabanye imizimba ikhomvwe ibona ethi umuntu cha ngamlahla la ngambulala ngespanela. Kodwa lo muntu lo sigijima naye ngaphandle. Umbuzo ukuthi kufanele ukuthi kuze kushona abantu abangaki besifazane ukuze ngalo mthetho ikwazi ukuthi isebenze. Ngiyafisa ukusho ukuthi ke sizocela impela ikakhulukazi ngidlulisele na ku Premier we Province ubaba uMphemba ukuthi okusikhathaza kakhulu ukuthi abenzi bokubi ababoshwe. Sigcina sesihamba nabo. Ungeke usazi ke manje ukuthi kuseyibo laba abaqhubeka nokubulala abantu noma ngabe mhlambe sekuyabanye. Kanti umasipala ube usuzibophezela ukuthi ukuzolekelela umndeni ukhave zonke izindleko zomngcwabo. Abenhlangano imayibuye iAfrika bathi ke konke kusahamba kahle ngezihlelo zabo zokulalela ke imbono yabo ngokusungula ke iqembu elisha lezepolitiki lokhu kuvele ngesikhathi iziko lezindaba linengxoxo ekhethekile nohlaka lwesifundazwe lwalenhlangano eThekwini. Usekela sihlalo walenhlangano uchaza kabanzi ngamaphuzu sahamba phambili kwizigcawu abasazihambile. Bathi abantu sikhathela inkohlakalo, sikhathele ukunganakwa, sikhathele ukukhohliswa, sikhathele ukuthi impilo zethu zingaguquki. Sifuna iqembu elizobeka abantu kuqala, lingabeki izisu namaphakethe
abanikazi beqembu phambili. So yilokho abantu bakithi abakucelayo sithi ke nje thina njengamayibuye njengoba sibalalele abantu bakithi sithe asiyobalalela sizwe ngabo kube yibona abashoyo ukuthi kudingakalani bese senza lokho okudingwa abantu ila imayibuye ehluke khona kunamanye amaqembu nembutho ekhona njengamanje. Uqhoza kwentuthuko ngezinye zezinto athukhoza abantu bathi basadinga iqembu elisha elizobhekelela izidingo ngqangi zomphakathi. Service delivery ebantwini abantu abanamanzi udota uqoqo emakhaya imigwaqo ayikho njalo njalo nokunye okuningi yilezi zinto esithi thina ngeke siyeke ukushintsha amaqembu ezepolitiki sizoqhubeka sifune size sithole leqembu lezepolitiki noma inhlangano ezosebenzela abantu bakithi ngeqiniso nangokuzibophezela. Yingakho sithe ngenkathi umnumzana uFloyd Shivambu esephuma ethi aqalwe mayibuye sike sibone ukuthi asiyozwe ebantwini ukuthi bathini kungabe yithini esibafunzayo asizwe bona ukuthi bathini sasithi hayi ingathi yakhuluma le ndoda ake siyilalele. Yingakho sikumayibuye manje asisho ukuthi izogcina iqembu lezepolitiki sithoka manje sisayobalalela abantu kodwa kule ithangami eliningi eseyidlule kulama province ayisishagalombili esezidlule kona njengoba sesizoza la KwaZulu Natal kwisifundazwe sesishaka lolunye into evelayo bathi abantu cha sifuna iqembu elisha lezepolitiki. Ukhoza uthi isinqumo abazosithatha sizophuma ebantwini. Isinqumo siyothathwa sizobe si-informwa ukuthi abantu bathini okuzoba yinto ehlukile abantu abakazi babuzwe umuntu vele ahambe nje ahlale eboardroom ayiqalele into yakhe agijime nayo bayithenge inkosi yami abantu bakithi ngoba sebehlupheke kakhulu bayivotele bashaywe isurprise ekugcineni kosuku 2024 sibuya la kwasuka khona iqubula le MK sayivotela nathi sakunxa nabantu ukuthi abayivotele kwiqiqise siyabona ukuthi hayi ngeke man istokfela sabantu thizeni lento ngeke izisize ngalutho ayina direction ayina impact senze njani sizoqhubeka sifune size sifumane inqola okuyiyona yona eyothatha abantu bakithi ibaswe enkululekweni. Ubuholi bazolonke balenhlangano buzohambela kulesi sifundazwe kuleli sonto ukuzoqedela izingxoxo zongokuzwa imibono yabantu mayelana nokuvula iqembu lisha lezombusazwe. Kudabo Khosibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uthi ke isakhiwo sezobuchwepheshe soguqula ke impilo yabantu kulethe nentuthuko emphakathini waseNkandla namaphethelo. Undunankulu usho kanje ihambeleke ihholo lomphakathi Vumanhlamvu nokuyilapho kwethuleke ngokusemthethweni isakhiwo sezobuchwepheshe okuhlose ngaso ukufukuleza umnotho nokuthuthukisa kwezemfundo namakhono esimanje. Aphume ngomningi amalungu omphakathi waseVumanhlamvu ezokwamukela isakhiwo sezobuchwepheshe okungesokuqala kule ndawo. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli unxuse umphakathi kuba usivikele lesakhiwo kwisigila mkhuba ngoba sothuthukisa wona umphakathi ikakhulukazi intsha nosomabhizinisi bendawo. Okubalekile ke kubantu bakithi ukuthi inqalazina noma yiphi kahulumeni ayivikelwe ngoba masikhuluma ngenqalazinda iyona ewumnikelo okulekelela izingane bezibe nefuture ebright. Abantu nje masifuna ukuthi izingane zethu iphumelele asivikele inqalazinda wonke umuntu fanele ayivikele inqalazinda bese isebenzisa ke ukuze isilekelele ukuba sakhe iKwaZulu Natal ethuthukile. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokonga kwemvelo uthi lolu hlelo luzodlala enkulu indima ekulungiseni inkinga yezokuxhumana kule ndawo. Njengalana nje eKingcetshwayo njengoba siyila eNkandla neyibonela nani ukuthi uma bethu bafuna amagquma nezintaba eziphakemeyo inala idule zabasali bangakhetha noma yipi abayithandayo kodwa ke ngaphandle kokuncokola kusho ukuthi njengamanye amazwi kwakube khona ukuba babuke ngelinyiso baphuthume kwezinye indawo kodwa okukhulu kakhulu awukho umphakathi nowasemakhaya kuyaziwa ukuthi njengoba lungasekho leliyacingo olwalu hamba ngentambo olungena emphakathini yabantu abamnyama vele abantu sebangena kwezokuxhumana ngokusebenzisa ama cellphones ngakho uma ke kwathi inyampo kwanqamuka sekudala ingozi unomuntu efuna ukubiza iambulance akasakwazi ukuyibiza noma kunesimo esiphuthumayo akasakwazi ukusimemeza ngakho kuyinto leyo
esiphakamisa kakhulu nathi njengomnyango nanjengohulumeni wesifundazwe ukuthi sukunyelwe. Kanti ke intsha ikakhulukazi abafundi besikole ibona abazohlomula kakhulu ngokulethwa kwalesakhiwo kulomphakathi. IDT ne Center ye Entrepreneurship and Innovation engaphansi kuka Prof Nemabola ODVC Research Innovation and Engagement. So leyo center ayifundisi nje ama student university level. So funa simqale early primary njengoba sibafundisa agriculture, sibafundisa technology, sibafundisa nokuthi leyo agriculture bayithena kanjani into business. Njengoba tuziza njengane zikhuluma lapha izikole zikwazi ukuthatha le mali engadi zithenga into ezidingayo. Sinawo lama resources esinawo, lama networks esinawo ezi-university both local and international networks. Siphinde futhi siwayise emphakathini. Ezindabeni ezi-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede eVumanhlamvu eNkandla. Ufuna ubulungisa umndeni okaHlatshayo lokhu kulandela emva kokuba ke inkantolo yeMantshi yaseMadadeni ihoxise icala lokudlengula komntwana wakhona eneminyaka eyisikhombisa. Ngokusho kwalomndeni bathi icala lahoxiswa ngoba ke umntwana engabeyile ecaleni, kanti ke bathi owenze lesenzo uyaqhanasa ngaphandle okwenza izingane zingaphephi. Bakhathazekile abakwaHlatshayo eMadadeni lokho kuzemva kokuhoxiswa kwecala lokudlengula komntwana wabo. Sizela enkantolo mayelana necala lomntwana owadlwengula. Manje into esilethela kakhulu ukuthi icala liphelile. Asazi ukuthi bathi umntwana benga-attend kodwa bengakaze azafike noma bezosho ukuthi ke umntwana kumele eze namhlanje. Besilibele sihamba nje shuthi sithe masifika nge-5 ngeviki eliphelile. Masifika laphana enkantolo kuthe masengena yena owenze lento lena kwase kwakutholakala ukuthi idocument lakhe bathi abalibonise ubani olisayinile. Salinda leyo ndaba besasho njalo ke lahlehla ke icala kwase lihlehlela uLesihlanu. NgoLesihlanu uma befika la bavele bathi icala liphelile, umntwana zangaza attend. Asazi ukuthi kwenzakale kanjani ke lokho. Umamkhulu walomntwana uphinde waveza ukuba lo mntwana uneminyaka eyisikhombisa. Umntwana una 7. Kodwa futhi umntwana ngoba mayechaza uthi umntwana wangiqala ngenza ugrade 2 ngoba manje wenza ugrade 3. Kanti umalume walomntwana uveza ukuba beneme njengoba umsolwa echanasa ngaphandle. Ngoba lo mfana kuyimanje uyachanasa nje elokishini. Igama lomfana nje ngizolisho futhi without fear or favor, umcebo uThando Dlamini ohlala esection 1. Ihambile yahamba icase kuyimanje umfana uphumile ungaphandle uyachanasa and ukuwafika nje ekhaya sinini letha amaphoyisa esezobopha umama ongizalayo nosisi wami babophela into abangayenzanga. So silana nje ecourt bakhona nje baya attenda sizikhuluma nje ngala ngaphakathi. So sizofuna ijustice kodwa nje ukuthi save for uJayden. Khona manjalo usihlalo weCPF eMadadeni uthi bakwazile ukuthola izimpendulo mayelana nalolu daba. Cha indaba eheze imnandi sesithoyile ukuthi icala like hayi ukuthi mhlambe like liphelile, icala liyaqhubeka. Kodwa ke okusididayo kukodwa ukuthi umsolo ukuthi uphume kanjani. Kuthiwa umuntu ozosicacisela uzobuya ngoLesithathu. Njengamanje silana sifuna umama lo nosisi bakhishwe. Siyathemba ukuthi like umsesho wecala usufikile uthi ufuna ukuthola ukuthi like kanti ngempela like baboshweleni. Siyathemba ukuthi like yonke into izohamba ngendlela. Uma sikhona ayikho ingane ezodlengula abantu mhlambe uma noma lo muntu unjani like mhlambe uyakhokha mhlambe unemali cha. Baningi nje abantu umfana lo sizombuyisela phakathi. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseMadadeni. Asithishelele etolo soba siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo ubukeleke indaba ze1 KZN TV nazi ihlokano kwizona ehamba phambili usuku namhlanje. Ziyande zokubulawa kwabesifazane eMfolozi imayibuye ithi konke kuhamba ngokohlelo kanti kwethulwe esezobuchwepheshe eNkandla.
Iqembu lebhola iRoyal AM liyalelwe ukuba ke likhokhe yonke imali kanjalo nenzalo kuxhaso lomasipala uMsunduzi. Lesi isinqumo esikhishwe inkantolo ephakeme eMgungundlovu sokuthi ke uxhaso leRoyal AM lwalungekho emthethweni kungamele lwenzeke. Umasipala uMsunduzi wawuvumeke ukuxhasa iRoyal AM ngemali elengiswa ku-27 million amarandi eminyakeni ke emithathu. Lesi sivumelano sichithwe ngemuva kokuthi ke lo masipala usukhokhe imali elinganiselwa ku-8 million amarandi. Inkantolo inqume ukuthi uxhaso lomasipala uMsunduzi la 27 million amarandi kwiqembu lebhola likaShone Mkhize iRoyal AM lwalungekho emthethweni, ingakho kumele libuyise ingxenye yemali lasilikokhele yona. ODA kulomasipala uRoss Strachan uthi yibona bafaka lolu daba enkantolo beyophikisa lolu xhaso, kanti uthi basamkele isinqumo senkantolo bafuna leyo mali iye kwisidingo nqangi zomphakathi. Yes, I was on the court papers. I took the matter to court. Obviously the DA's got a legal team, and obviously I had to go and sign those court papers. So yes, I was in the front as the DA's caucus leader. I'm motivated for this to be taken to court, and our party supported us. It's a landmark victory, not just for the DA, but for the people of Msunduzi who have been burdened by poor services or non-existent services for far too long. We celebrate this victory because it's a victory of justice. It's a victory for people that pay so much and receive nothing in return. And people that are literally drinking from rivers every day in Vulindlela, where our leadership have been spending money unlawfully on contracts of soccer teams and the likes for far too long. So we put our money where the mouth was, and we took it to court, and we've come out victorious. Not for the DA, but for the people of Msunduzi. We want that money back, and we want it to be put back into basic services. uStrachan uthi amaqembu avotela lolu xhaso kumele achaze kabanzi. I think it's a sense of a vindication. It's a sense of justice, as I've said before. But it must almost be said, it must also be said that, you know, the people that voted for this, which was the majority of council, including other parties who are obviously in a coalition with the ANC, they need to account. They need to be held accountable for voting for an unlawful and a decision that was completely against our own policies and the Constitution. So I really do feel vindicated, the DA feel vindicated, and we do believe there needs to be accountability now. Yize iqembu leRoyal AM lingasadlali noma Mkhize eshaqela izinto zakhe ngoSARS, uStrachan uthi bayidinga le mali. Well, that's really not our problem, but I do believe that when you get become insolvent or you get taken over by the taxman, there is a process that's followed where liquidators would obviously get involved, and whatever money's in that safe, we want that money. Whatever money that was paid over, that money must come back and be put into basic services for our people. Ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Uhlalo National Freedom Party esifundazweni KwaZulu-Natal uMbalishinga uthi ke ubuholo obuphezulu baleli qembu kumele bugweme izinkinga nezingxabano kodwa kube nokubuyisana njengoba kubheke ukhethelo lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Ekhuluma nabezindaba uShinga ngenkathi benomkhuluko besifazana noLundi uveza ukuthi ke abantu besifazane kumele beluleke ngolwazi lokuzithuthukisa kanjalo kubaphinde babike ukuhlukunyezwa kwabo. Ukwanda kwezinkinga esibhekene neqembu leNFP ezinye zezinto ezidala ukuthi leli qembu lingenzi kahle okhethweni ngenxa ungabi khona kobumbano kanjalo nozinzo. Uhlalo waleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal uMbalishinga unxusa ukuba kube nobumbano ikakhulukazi kubuholi obuphezulu baleli qembu. Njengosihlalo wesifundazwe saKwaZulu-Natal okwami ukubona ukuthi iKwaZulu-Natal iqoqekile yona iorganized. Siyanxusa kakhulu kubuholi bethu obuphezulu ngoba iqiniso ukuthi inkinga zidalwa ubuholi obuphezulu beNEC. So sibanxusela ukuthi nabo isikhathi lesi sokubumbana sokuconsolidate emabranchini bame nje ngezingxabano ngoba phambilini sixabane kwaze kwafika IEC eSpanisha izinto ezithize. So sifuna nje ukuthi kube nobumbano ngoba abantu masihamba emphakathini bayilambele iNFP bayayifuna. So makunale inkulumo abanye uthi uyamrecruit umuntu athi ake niqale nilungise. So ubuholi bonke nje sibumemelela ukuthi abubumbane bubeke phambili idingo zabantu. Ushinga
ophinda ubungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesifundazwe uveze ukuthi imbokodi iyadinga ukukhuliswa ngolwazi lokuzithuthukisa kwezomnotho kanjalo nokubhekana nodlame olubhekiswe kuyo imbokodo. Ngela nje nabantu besifazane ukuthi sibonisane ngezimo zempilo phakathi kwazo ekubalwa amathuba omnotho akhona ngoba abantu besifazane kufuneka baphile nabo bazi ngenhlelo zama cooperatives, inhlelo zama business, inhlelo zama NPOs ezikhona even ingadi ukutshala but nangaphezulu futhi kwalokho siyabona emhlabeni ubhubhane lolu lwe gender based violence olukhona ukuthi abantu besifazane badinga ukuthi bahlonyiswe ngamakhono ukuthi babike i-gender based violence noma yenzeka kubona noma yenzeka nje kwabanye abasekuhlaleni la besuke behlezi khona. Ekhuluma kumkhuleko obusolundi waleli iqembu uShinga uphinde waveza ukuthi sebeqalile ukuzilungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya oluzoba ngonyaka ozayo. Kakhulukazi nje okunye futhi lokho esikuhlanganyelayo ukuthi hayi khona la esibheke khona ku local government elections njengoba sibuya kukhetho lolweyifundazwe nozwelonke esingenzanga ke kahle ekulona njengeqembu leNFP kodwa manje ingakho siphansi sigxila emabranchini ethu eNFP ukuthi abantu bazi laba bakwazi ukuza la bezothatha umyalezo babuyele kubantu ngoba lesi sifunda nje abasebenza kusona seZululand sineyinkinga zaso amanzi awatholakali amathuba omsebenzi awekho kodwa sibonile ukuthi recently ku write off kwacishwa izikweleti eingemuva enkulu imali enkulu esikholelwa njenge-NFP ukuthi ibingalekelela ukuthi ifakele abantu amanzi idale namathuba omsebenzi amaningi. Leli qembu lilalinda uyesithupha kukhetho lukazwelonke esifundazweni kwaZulu-Natal nokwenze lathola isihlalo esisodwa laseliba ingxenye yohulumeni wobumbano. Izindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo Olundi. Ukhaleke ngokuvalelwa amathuba omsebenzi yikhansela lendawo umphakathi waseNdwebu kuWard 14 ngaphansi komasipala obuhlebezwe lo mphakathi uphumeke waqala umgwaqo ukhala ngokubhekelwa phansi ikhansela uVuyani Msomi. Leli khansela balisola ngokuqasha amalungu enhlangano yeANC kuphela kanjalo ke makuvela ama projects afika namathuba omsebenzi endaweni. Lisolwa ngokukhetha iphela emasini ikhansela laseNdwebu uma kuvela amathuba emisebenzi yewadini. Abahlali bakulendawo bathi bavele babone ngabantu sebeqashiwe bengazi ukuthi imisebenzi ibikhangiswe nini. La esikhala ngako ukuthi sinekhansela eliqasha abantu ukuthi lazana nabo nangokubuqembu. Abantu abaningi makuqashwe emphakathini basuke bengelalo ulwazi ukuthi kuyaqashwa. Lisendelana imikhafazo nabo lisendelana nabo imikhafazo bese kuvuka abantu sebesebenza umphakathi ungazi. Sikhala ngaloko nje basihlangene la kuningi okwenzakalayo okungalungile. Leli khansela leli linhlangano kwaKhongolose kunje kunabantu la ekuthiwa abantu bambeqashwa baqashwa iBEC. Thina sazi ukuthi ukhansela usebenzisana neward committee hayi neBEC. iBEC ANC iyona eseyinamandla idlule iward committee idlule yonke into ezinhlaka ezikhona emphakathini lokuqembu. Lamalungu omphakathi athi afuna umasipala wasebuhlebezwe ungenelele okungenjalo bayovala imigaqo bebhikisha. Ukusikhathaza kakhulu la eWard 14 kusukela ngo2023 sisibhalile isikhalazo ngokhansela esinayo ewadini akaza si-attend akaza zilandela izikhalazo zethu esuke sisibhalile namanje la kule envelope engiyiphethe imemorandum le ebesiyibhalile as umphakathi besilindele ukuthi uzosuka uzofika uSpeaker azoreceive imemorandum kuthina. uSpeaker akakwazanga ukusi-attend uzoreceive imemorandum uthumele abanye abantu obengesibona laba besilindele ukuthi bafike kuthina as umphakathi. Imemorandum nayi asimnikezanga umuntu akade ethunyiwe ukuthi azoreceive imemorandum siphinda naye emumva. Inhloso yokuthi sifune yena ukuthi kunezimpendulo esizidingayo kuyena uSpeaker as umphakathi. Ngendlela sisumphakathi odinwe ngakhona ubusuthembise nokuthi uzovala umgwaqo uthembise nokuthi uzoye ehholo. Since kunamhlanje ukhansela ubhizi uyaqasha ehholo kunabantu abafonelile noma abathinte ngemqhafazo ukuthi abaphuthume ehholo ukuphazamisa le masha namhlanje. Kunamhlanje ukhansela uyaqasha ehholo thina simile la sithi sizama ukuzolungisa yena uyaqhubeka nokubhidliza lokho esizama ukwakha thina ewadini. Khona manjalo ikhansela uMsomi uthi akazi zisuka aphi lezi nsolo. Uyishwa nje ukuthi bekhona izinsolo ezinjalo
Imihlangano ewadini siba nayo nje. Kakhulukazi ezoxoxa nge-development, ezoxoxa ngokuqashwa, ezoxoxa ngendaba yezindlu ezama-RDP njalo njalo. So recently nje kade sinomhlangano, but also nohlelo lokuthi uqashwa kanjani. Lolo ke inkosazana mhlawumbe kule yokuqasha akukho la ekuthiwe khona kamasipala fanele kufakwe izicelo ngabe kunemsebenzi ube nekhadi lenhlangano ethile. Mhlawumbe ngase basho ukuthi le khansela nje ekhona noma nangu umuntu hayi cishe mhlawumbe ngingaphendula ngento ke ekhulunywa inobufakazi kodwa nje ayikho ilecture ukhansela uqashe khona. Intando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngwandwebu. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde kwesikwamukela umbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Ziyande zokubulawa kwabesifazane emfolozi imayibuye ithi konke kuhamba ngokohlelo kanti kwethulwe esezobuchwepheshe enkandla. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lu 18.7 maqhathiswa nedola lasemelika libo 20.62 maqhathiswa nopondo waseBritain libo 24.25 maqhathiswa neeuro igolide lona lu $3,338.98 ounce olongahluzwa wona ube u$62.12 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umpethe wanyakeni we-African Bank Soweto Marathon u-Onalena Khonkobe uthi ke kwehle amaphaphu kuyena njengoba ke benokukhathazeka ngomdontsiswano obuqhubeka ngokuhlela kwalomjaho obusekunezitolo zokuthi ke ungasuhoxiswe emasontweni adlule kuqhubeke kumdontsiswano ngokuhlela kweSoweto Marathon obuphakathi kweSoweto Marathon Trust ne-non-profit company NPC kubangwa ke ilungelo lokuhlela lomjaho. iSoweto Marathon Trust ibishake phansi ngonyawo ithi ke umjaho wakulonyaka ungamalunga bukhona uma ke inganikwe ithuba lokuhlela yazi yasonga ngokuya ke enkantolo. Nokho ke ngolwesini NPC ikhiphe ke statement esithunywe yabezindaba iqinisekisa ukuthi uzoqhubeka njengoba kuhleliwe lomjaho futhi ke iyona ezohlela ekupheleni ke kaNovember nakuba ke lungakamenyezelwe usuku. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukelize yakuqobe sikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngaso isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.